Cha bengicela nje imadlana nje. Ngicela ngiphendule futhi. Lalela lati bengeke ngiza kuwena umama ukuthi bengayidingile la. Shem, uleke inzima. Sando sami. Awukazi give up kumina. Hlezi ngisupport. Futhi ke ngiyaphendula kwi-therapy. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya yimi nje kuphela. Le nto yakho vele usukhipha isibhamu manje uzokufaka inkinga nawe uyeke. Yeke nje. Yabona ke into ezokufaka enkingeni. Lokhu kuthiwa munyonyoba la usuhamba uqhamuka ushuka nje noma ukuphi. Noma kanjani. Awuhembe namhlanje. Hey Geja. Aha. Namhlanje ngizobuya late ngine class ntambama ungangileli. Oh ayikulungile ngizobuya ngubona. Sure. Hayi nabafani funa abandaba. Hey. Oh, hey. Yini sekwenze njani manje khona sekhohliwe? Khohle ipistol. Isibhamu? Yeah, isibhamu. Man. Isibhamu esikoleni kaZimula. Yini sekuyinto yansuku zonke le? Geja ngihlale ngikutshela ngithi kungenzeka noma yini noma ikephi noma engasikhatsini kumele nje ivikele noma ikephi noma inini noma engasikhatsini. Awakahle nkaZimula. Uyabona kodwa ukuthi le nto ayisekho mayelana nokuthi wena uhlala ufuna ukuyivikela ngaso sonke isikhathi. Esikoleni make bathola uphatha isibhamu. Hey Geja bethola kuphi manje ngoba sekumene isibhamu. Ngiqinisile ngilalele nkaZimula. Ngeke lokhu bekubuza imibuzo ke manje. Bazovele baxoxe ukubiza amaphoyisa kuyobe sekuphele kanjalo ngekusasa lakho. Ndoda, le nto yakho yokuphatha isibhamu esikoleni ufaka impilo zezingane engcupheni man. Uyiyeke. Wazomosha ikusasa lakho nje. Hey kahle wena ushiya isibhamu. Hawu. Hey lo mfana ihlonga nje uyazi. Uzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Sas. Hey yabo bhuti. Futhi ngempela njalo umuntu ekuseni kuzofanele amelane nalento. Bese umuntu uzophathwa ikhanda phela la manje. Agcine nomuntu umakhanda. Nazi ngisho amasosha amntaka baba enkambeni. Abathwala kanzima nje ngathi. Yabo thina selithole thina ugodo lishoni umuntu. Angitshela nje futhi umuntu onjani uneringtone nje. Yabona. Ungaba kuzomela athola indawo yokuhlala. Akuyona impilo phela la. Khohlwa ukukhala kwefoni akayibambe ngani. Yezwe nje. Kanti ngakithi. Nobantu. Hawu. Ngena. Wenzani? Ungahlali nje phansi. Kahlahle futhi ufunani la wena? Doctor. Bengizoxolisa. Mina ngale ndlela engayiphatha ngayo. Kwangamela ukuthi ngireact nje yana. Ngimisifiso sokuthi mhlawumbe singaqala kabusha. Beshwele, siqale kabusha. Yazi wena unesibindi sokuza la e-ofisini lami.
emva kwalento wayenza ukuthi ungiphungile ngamanzi. Yazi unesibindi wesihluli. Ayikho futhi into ozoyichaza ke. Futhi wena kwakumele ngikuvulele icase the minute wenze lento wayenza kimi. Futhi ngiyi-ede loyo case leyo kulama case onawo nalezi inkingo nazo. Ngiyaxolisa kakhulu. Bengifuna nje ukuthi mhlambe singakwazi ukuthi sikhulumisane. Uyajabula bo. Yazi uyajabula. Mina ngaze ngihlangana nomuntu ofana nawe. Wena unenkinga wena. Unenkinga futhi leyo nkinga ngazi ngize ngisize ngayo mina. Angiboni futhi khona yokusiza. Ngisho amaphilisi angeza kusiza wena. Ngisho therapy ngiyisa kusiza. Wehlule wena. Yazi wena you train every piece you walk into wena. Futhi ke nje abantu abasondelene nabo ohlezi bilimala. Yazi sengisebenza iminyaka mina. Angikaze ngisebenze nomuntu onje ngawe. Ononya. Yena uyadelela, uyanyanyisa. Hopeless ntanami. Yeah. Ngiyakho nankazi ngoba ucabanga ukuthi ngiyadlala. Angazi nombono somahlanu wabona mina ngiqinisile wendoda ushisa isibhamu. Shiya lesi sibhamu man. Nawe ke ucabanga ukuthi ngiyadlala mangabe ngikutshela ngithi mina ngilona ihlathi, angiyona ingane ngiyazi into engiyenzayo. Uyabona ke washo into efanayo nangalela langa kanti usho ngidubule yakhumbula. Yazi ukuthi umuntu onovalo ovela sokadubule ngongacabanga. Wena ke kumele uye kulokucabanga, ulokucabanga into lento ayikufa ayikuthi indawo yonke lento ke. Into ekumele uyazi ke ukuthi uMashu uyikhaya lami. KaMashu unekhaya lami. Ngakho ngiyafunga ukuthi uMashu ngizowuvikela. Iyona into engifuna ukuyenza leyo. Kulungeleke nkazimolo. Uma uthi ufuna ukuchanasa nesibhamu kuhle kweyigenza. Isinqumo sakho leso. Siyabonga. Kodwa ngizokutshela kona mina njengamanje le mpilo le ayinawo umphumela omuhle. Le emathuneni kugcwala abafana abanjengawe. Babethetha abathi into njengoba wenza nje. Uma ukuthi wendoda ufuna ukuze uphephile ngaso sonke isikhathi ngizohamba nawe mina ngikuse esikoleni. Asizukwabika isidingo sokuthi lokhu uphathe isibhamu mangikhona. Okay, kanti yini ongayizwa la? Angiyona ingane mina. Hayibo. Ngiyakwazi ukuzamela futhi angimdingi unogada. Nkazimula. Awu yini? Hey wena mfana. Kecha yi ufunani? Yini oyifunayo Kecha? Cha ngiyazi ukuthi yini le kwenza itatazela njengamanje Nkazimula. Ile ndawo lesiphila kuyo. Ayisafani naqala. Abantu sebehlala belindele noma yini nje. Abasazizwa bephephile. Hey kodwa lento ekuphethe ayangikwazi ukuthi uyithathe ephi wendoda. Yazi wena umsindo omncane nje uzwazi ube lobona sengathi kunentembe ezokwenzeka. Uqhumela ngisho isithunzi ke manje. Ngiyacabanga noma kuthiwa kukhona ikati edlulalo enyaweni zakho usungavela ukhipha isibhamu. Uhlala ufuna ukudubula nje. Hayi ngeke ndoda awushintsha ukwenza. Wena kukhona into ekudlayo mani yazi iyakudla futhi ukudla uphila. Hayi ngeke mfana wami ngeke. Hey shiya. Yona into esiba ngayo nawe leyo. Lo ukuthi ungibiza ngomfana wakhe. Yona le kwenza ukuthi ungibone ngathi mina ngiyingane encane. Ungangizwa mangitshela ukuthi ngimdala ngiyazi ukuthi ngiyenzani. Azimolo into engiyibonayo mina ezoqeda yonke lento ukuthi uhambe uyokhuluma nomkhulu wakho nilungise into ekhona phakathi kwena. Oh. Okay, Kecha. Ngize ngithole lento. Shuthi kahle yonke lento le Kecha bekuyiyona iplan yini yonke le. Wena ukhulumile nomkhulu wena. Kecha. Angaze ngikhulume nondaba ezitha mina. Kodwa ngikhathazekile ngawe kakhulu. Wena ugcwele inzondo man. Nokwesaba njengawasiqhamukapi. Usuvela waphethe umuntu engamazi Nkazimula. Hayi ngeke ndoda hamba ukhuluma nomkhulu wakho ukuze bekhona ukuthula phakathi kwenu. Awumiyeke nje abuye la ekhaya. Okay. Sabela nomsindo Ngize ngithole Kecha. Dala ngitshela Kecha ngithi umuntu oyinyoka la uwe umuntu oyimbuka uwena Kecha wena. Kecha ngiye ngasho Kecha. Ngathi khona into ehlanganisayo wena nomkhulu. Wena nomkhulu nihlanganisile yonke lento leyo ukuthi nize la kaMashu nizohlumeza umphakathi. Emva kwalokho khona mina ngizothuka kakhulu. Emva kwalokho bese ninze njani niyahamba nozama ukuthi umkhulu aphume ngaphandle ngoba mina sengithulile Kecha ngizindlebe leyo. Khohlwa. Uyasiza uthini? Ngiyazi aphume. Uyasiza uthini? Yayizenzeke leyo nto. Khohlwa.
kukhona abafana bathi bengashaya thina ngengoma wengalobula mfoka baba bango Kulindlela. Yema Nkosi. Eish. Bakithi. Hawu Nkosi yami hewu. Majobe Nkosi yami. Uyazi phela iyahlekisa lento ngoba bengithi nje khona manje kwaqondana nje ngithi ngiyakuthinta nje ngishayela ucingo bakithi. Nkosi yami. Aya uyekela ukuqamba amanga. Ngifuna ungibuyisele imali yakho. Ngikhathele mina imidlalo yakho. Hawu ngiyakuzwa ngikuzwa kahle. Andiyazi nomnyeni wami ukhathele amanga akho. Uyazi phela ngiyaqonda ntombi yami. Eish uyabona phela manje ngikuphathele ushintsho phela ukuthi kwenzakalani. Lapha yana esihlobothozo uyabona. Bekumatasatasa nje kakhulu. Ukushuthi lapha uThozi lo wa group lo wokuqala suqede lapha izolo uyabona. Manje yonke into seyihamba kahle ke sesikulungele nje na ukuthi uhambe uyongcebeleka uyabona. Futhi iThozi yakho phela seyibhukhiwe. Kanti phela ngizokuthumelela lapha imininingwane ukuthi ungithumelele ini wena. Ngicela nje lapha ukuthi ngikuthumelele uforms lapha bathi undemnity. Uzokuso ugcwalisa ke lapha wena usayinde lapha uthumele lapha kimi. Ebese ufaka lapha umazisi wakho. Wenda uphotocopy ebese ke phela naku okunye ngudingayo lapha ukuthi uthole lapha certificate phela somgomo lapho sogoma ungithumelele naso phela Ayi awumeke Shweliphi certificate somgomo sokwenzani manje Hayibo Majobe Nkosi yami uyabona phela lapha emkhumbini kukhona abelungu ababuye emazweni ahlukahlukene Nkosi yami asikwazi ukuthi sikufake lapha sisibeke impilo yakhe engcupheni noma sibeke impilo yabengcupheni bakithi ngoba phela ukhona izifo manje khona chicken pox lapha khona malaria lapha kukhona ngisho covid so ufuna ukuthi manje izwe livalwe hayibo Majobe asikwazi ukwenza leyo nto bakithi dinga certificate Ay okay ngiyakuzwa kodwa ke manje anginaso ke mina leso certificate Hayi engathi kuzoba inkinga ke lokho sisi ngoba phela uyabona phela uThozi wakho lo usowubhukhiwe futhi ukhona manje lapha manje einsukwini ezimbili kanti phela uyazi ukuthi lezi zinto lezi sithatha isikhathi eside kabi kodwa phela ikhona indlela uyabona engenza ngayo lapha ukuthi kusheshe phela into zakho zisheshe zilunga uyabona ukuthi phela kuzodinga ukuthi uthola imali ethe xaxa uyabona ngiyakuzwa kodwa kuyimalini lalela ngizokuthumelela lapha uWhatsApp ngifake yonke imininingwane ukuthi uzokwenza kanjani ngizokuthumelela nje khona manje uzobe usungithinta sengilungisela okay all right bakithi wena Geja wena udlisiwe wena Geja udlisile umkhulu angazi ukuthi yini ekwenza ukuthi ushaye ngathi awuyiboni yonke lento Geja kahle kahle Geja lento uyayibona wena awubhekela kamasho ukwenzakalana awuboni nje ngamanzi kamasho kwenzakalana lento uyayifana ngamashini ayo omkhulu ubugebengu ukuhlukumeza umphakathi ukuphinisela into engenziwa ngumphakathi emphakathini ifana noma leyo ayifani nayo unkunzi Geja singikutshela makhona into yokuqala unkunzi ngiyafuna ukuyenza ukungicicela phansi mina khombise wonke umuntu ukuthi mina anginawo amandla okuphatha umphakathi anginawo amandla ukuthi ngithathe la kade phethe khona iyo into efuna ukuyenza leyo ukuthi mina angicicele phansi ukukhombisa umphakathi ukuthi ngiyehluleka mina Geja mawukuthi unkunzi yonto afuna ukuyenza leyo ukuthi mina angiwise phansi engizolwa Geja uzolwa ngani nalesi sibhamu lesi mangimele ngilwe ngaso Geja ngizolwa ngaso isibhamu lesi wena Nkazimula wena inkinga yakhe lawo ucabanga ukuthi imovie le yini ubona usu James Bond yini noma ubona usu John Wick hamba uqhufuza abantu wendoda ngutshela into ongayibuzanga yabona abantu abagqezela lapha kwanjomani bayazi ukuthi bebenzani bayihlele kahle le hanto leyana futhi abananhliziyo akuyona ke impilo edale wena leyo ukuphatha isibhamu kanje izokufaka ejele noma ikufaka ethuneni ile nto ezokwenzeka kulungile Geja awube yithuna noma ijele sobona Kazimulu ngizokhathala ukukhuluma nawe wena mani kukhona abafana bathi bengashaya thina ngengoma wengalobula mfoka baba bangobani kahle awungitshele ma yini wena oyenzayo lapha kaSihlokothoza Maye ngiyabasiza lapha
uyabona phela lento yakhona ulwazi lolu ngilise lapha endlende ngibafike ngibafunela amakhasimende lapha uma ngabe la makhasimende lapha esebhuka phela ithosi le nami ke khona nguhlomulayo uyabona okuncane nje ukuthize okuqhamukayo injalo nje akufani ke nawe ubuhlakani phela lowo maye kanti ngubani mina ngisho liphi ngenza izinto zenzeke ishingishane somoya mina ngeze ngikwazi ukukusiza futhi angiboni ukuthi ukhona uyokwazi ukukusiza futhi whatever lephukile ngaphakathi kuwe angiboni ukuthi uyophinda ilunge wena unje uyanyanyisa yazi ubuke ku innocent but nje awukho innocent at all awuyena nje umuntu omuhle yeka ngitshela ukuthi kune lights la kuwe ngaphakathi kodwa nje into engiyibonayo ubumnyama kuphela uyakulandela futhi wena ngiyabazizwela abazali bakho yazi phela abazali bakho abazalanga xubo la babona amathumbu nje Nkosi impela yazi ngifisela inhlanhla futhi nje leyo nhlanhla ngiyozothola kimi futhi nje angiboni ukuthi khona ukusiza wena ngoba mina hayi cha angeke ngize ngisize yabo nje into engisiza ngayo njengamanje ungiphumela ngalo mnyango futhi ungaphindi ulibeke la hayibo Kahle ngingafikile kodwa la wentombi bengingayilindeleke kuwe le wena phela wafuza uyihlo uyabona ngoba kuba ufana nami ngabe udlula ifu umfana wami ngabe udlula ifu uhambela phezulu manje nje yabona kodwa ungazokhuluma ngabantu wazi kahle ukuthi awufuni ngibuze ngabo ngoba mina ngizosongidonsa imfono la ngifonela ukhumbule ekhaya unyenyi maye ngasosenza isihlakaniphi lapha wena hobe angitshela ma ubucabangiswe yini lento waseqaleni uyabona phela ndodana yami kwamele ukuthi ngikhokhele imali phela ebhakede ngasithola nje ikhanda lami seliphithene lapha ngasuka ukuthi ngenze njani ngathi hayibo ngempela mina lo umamzolo ngizohlala lapha ePalace lamagundwane ngihlale nani impilo yami seyizophelela lapha kwamele ukuthi ngiphume phela ngiyophanda lapha njengabo bonke abanye abafazi ngibhukule nami uyabona phela mina ngumfazi umfazi uyayibamba ummese lapho ukhali ngakhona uyabona ashikile nawo unokuthi phela ngihlale lapha ngihlala nje ngithi deqe ngiphatha uchatho lapha ngidlala amakhadi ngehle ngenyuka nje nembisa njahe nabafazi hayi ngeke ngikwenze lokho ngithayise ngilapha ngaphandle ke hawu omsolo bakithi odla ngamandla bathi hey wemabri abantu bela bayathanda ubumnandi uyabona bathanda izinto ezinhle bathanda ukuzula bathanda ukwenza izinto esihlakaniphile yini ngenzi lokho ngathi hayibo iyona phela ngayibamba lapho ke phela hayi kanti kuyazwakala ke mama kodwa ngiyathemba ukuthi imali ebhakede sihlangene manje angithi maye ine ngisho phela uthenga ukudla kwangaphandle uthengela ingubo ezibizayo kumele ngabe unaka le 20,000 abantu kumele uyihlanganise maye yeheni bamsolo ngisizeni bahlanga manje uyabona iyona lento lenqondo lebolile le kodwa bengayibe ngalendlela lalela skit uyabona umntana wami komele ukuthi niphume lapha ke ngisabalalise lokho uyabona mina ngiphe nje inyangane esimbalo mfana wami ngoba ngasashiya ukuthi uSholiphi wasendlende mina ngiyobe kuthiwa uSholiphi Toss uyabona sengihambela lapha wena wabona ubani lo sokuyimi lapha uSholiphi uPatrice Motsepe lapha sesihambela phezulu impilo seyishintshile angathi uyabona nakya nawo ke mina uSholiphi engimaziyo ihumusha yabona phela mawuzobe usuyihumusha lapha ngoba wena uzobe usuncintisana nabantu abakunikezelela ithuba hayibo uzangibiza la ngegama ngunyoko wena ngizibuza ukuthi usalwa yimina ngempela hawundini uma ngabe ithuba lingqongqosa mntanami lithi sengikhona awubusabuza uvula umnyango udedela ukhatho udedela imbiza lo ushiya amakhadi phansi uthatha ithuba lomntanami uhambe nayo uyasufika ezulwini ucabanga ukuthi uzoba uMotsepe kanjani mina ngathi ngingabambi ithuba usalo ubani wena ngempela ingqondo yakhe isebenza kahle man wathi mina ngibuye ngiyibuse ngempela ukuthi ngempela ngisala wena doti ndini funa ingqondo man hayi sake salithwala ugodo olushunqonto angenzakala manje last time yes hey hayi ngabola mathumbu
Abola mathumbu mina. Cha Geja, hayi manje. Ngiyacela nje Geja, ngikhathele intshumayelo zakho. Ngiright. Yini sekwenze njani? Qhubeka nokwenzayo. No. Nani, ngisenalanga lokho ngikhathele. Qhubeka lapha, qhubeka.